sizokwenza njani ayikho into esizoyenza sa-driver sizokwehla sishone phansi ku-compensation sojoyina laphaya ebhalethu. Yasaze sanotice la sifika khona liyakhithika kunamatshe sanqubo esishayayo kumhlophe kodwa kukhona ukuthi eshaya imoto. Sibheke phambili la siyakhona siyongena khona mase sibheke emva la sisuka khona kumnyama liyana ayehla amatshe. Yabuya kamuva le thayi sivikelekile yonke indawo kwacela sihamba khona kunamatshe sithe siyongena kuwa singeni kodwa sasafika la eChrist phephile. uNkulunkulu ke unjalo sikhonza ke umalusi omkhulu esithi masimele usele kahle izimvu zakhe naye bese usathinga kahle. Ayike angidluleke lapho khuluma ke indaba ngiyanazi nani ngiyithanda indaba nazithanda so manizithanda ke ezamahala nizazikhokhela ungayithola ngiphephandaba ngicela sicule kancane bese ke siya ezweni lenkosi number 60. Ngiwele mnandi nelizwi
yakhe. Sizoqhubeka ke nenkonzo yethu, sizoqhubeka sibone ukuthi uNkulunkulu wethu usibekaphi. Ngiyacela ubaba uDawuda akhulekele izwi, ubaba uDawuda nimnike imic akhulekele izwi bese siyaqhubeka nenkonzo yethu. Jesu mfelo wethu usifele singakabi khona singakwazi, kodwa wasikhetha ukusifela nathi. Namhlanje uyinkosi empilweni zethu. Uthe wena umemnyango uyanqonqotha, namanje uzonqonqotha enhlizweni zethu ngezwi lakho. Uthe wena ungeni ngendluzula, wathi kodwa umuntu ekuvulela uyangena. Mawusungenile udla naye, usho ukuthi konke okudlayo ukudla naye. Noma ehamba wathi uhamba naye. Nkosi yethu, namhlanje sizokulalela. Siyazi ukuthi kunemimoya engafuni ukuba umuntu alizwe izwi lakho. Kodwa namhlanje sisondela kuwe ukuthi usikhuzele lowo moya. Thina singenawo amandla okumkhuza, kodwa siyamnikela egameni lakho. Nomkhonzi wakho omkhethile ukuthi asondle ngezwi lakho. Senze ukuba indlebe zethu zikamoya zilizwe futhi izwi lakho likamoya. Maqede zishintshe impilo zethu. Kuthi lokho esingene siyikho siphume la singaseyikho. Bese wena uNkulunkulu wethu uhambe phambi kwethu. Uyongena emakhaya, endlini zethu, emakamereni. Ungene einganeni zethu ezisemakhaya, ukuze Nkosi zilizwe izwi lakho. Bese nathi siba yisibani ezimpilweni zazo. Baba wethu ogcwele, siyabonga ngomkhonzi wakho ukuthi umenze alimele iqiniso futhi alikhulume. Silithanda noma singalithandi, kodwa angasikhohleli lutho okokuphila okutshalile olimini lwakhe. Siyalikhulekela izwi lakho ukuthi maliwa aliwele emhlabathini ofundileyo. Lokho siyacela egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Amen. uJesu Kristu inkosi. Ngibonga-ke kakhulu sizoya-ke ezweni lanamhlanje. Sizolokhu sifunda lona liyisisekelo uphetho wokuqala chapter 5 verse 4. Sizolokhu sifunda yena nje 1 Peter chapter 5 verse 4. Kufundeka-ke kanje: kuyakuthi nxa esebonakaliswa umalusi omkhulu niyakuzuza umqhele wenkazimulo ongabuniyo. Zonke lezi zinkonzo ngiziqala ngendlela efanayo yokuthi kusemqoka ukuthi lo naloyo malusi akhumbule ukuthi sinomalusi omkhulu ongumnikazi wezimvu. Ukuze-ke seluse ngendlela efanele, kufanele simqonde, sim-understand umalusi omkhulu. Ngizolokhu ngikuphinda lokho ngikugcizelela masiqala, ngoba kufanele wonke umuntu akhumbule ukuthi umsebenzi ewenzayo ukhona ngaphezu kwami. Khona umalusi omkhulu ongilindele nomvuzo. Amahubo 23, uJehova uvela enjengomalusi omuhle. Bese kuthi kuJohn 10 verse 11, inkosi uJesu uqobo isibiza ngomalusi omuhle. Okungukuthi-ke njengoba bemunye bona, nathi masimunye kanye nabo singabelusi.
abahle. Kulezi zincwadi ezimbili ke siqonda umsebenzi olindelwe kuthina njengabelusi abahle. Ngakho ke kuzosiphoqa ukuthi siwabuke sizibuke lezi zincwadi ezimbili, amaHubo 23 noJohn chapter 10. Uma ke lithi izwi noma ethi uNkulunkulu uJehova ngingumalusi omuhle, nenkosi uJesu ithi ngumalusi omuhle, kusho ukuthi bakhona nabelusi ababi. Umbuzo omkhulu mina, ngingumalusi onjani na? Nawe ke ungazibuza lo mbuzo, usuba honest kuwe. Ngoba ngeke usize ukuthi ube honest komunye umuntu, yiba honest kuwe ukuze uNkulunkulu athembeke kuwe. Ungumalusi onjani? Inkosi uNkulunkulu uJehova Sebawothi, umnini mandla onke, ophezu konke, uNkulunkulu kaAbrahama, uNkulunkulu kaIsaka, uNkulunkulu kaJakobe. Angaqedile amagama akhe maningi, kodwa khona leli engifisa ukudlula kulo elithi ungumhawu. Uyazi ukuthi ungakhuleka uzoqeda umkhuleko umbiza ngomhawu, awumthumi igama lakhe lelo. Ungumhawu uNkulunkulu uJehova Sebawothi. Ngiyabona senimbuka ngokumangala. Siyazithi umhawu isona nini. Vulani Exodus 34 verse 14. Ngizonilinda nje niwuvule ngoba ngifuna nibone. Bayamangala. uNkulunkulu umhawu. Bayuthandaza ukuthi mhawu usho mhawu usho. Uzobona imphendulo ekunika futhi. Uyazi ukuthi uzokusiza kuphi uma umbiza ngomhawu. Uzo-understand ukuthi unomhawu ngoba akakwazi ukudala umuntu abese yokhonza uSathane. Umhawu wakhe ulapho. Kwenziwa yini asidala maqede singamkhonzi? So ke uma uthandaze kanjalo kuzongena kuwe ukuthi ungasenzi isono, ungayenzi into ejabulisa uSathane ngoba ukhonza umhawu. Izwala leli linjalo. Genesis 34 verse 14 lithi ngokuba awuyikhonza omunye uNkulunkulu, lokhu Jehova igama lakhe lingumhawu, unguNkulunkulu nomhawu. Senzile bengasekeli thina. Igama lakhe nje lisemthethweni. So bothandaza ngombize ngomhawu. Kuzokusiza ngoba uzothi uma uthi wenza into umoya ongcwele athi kuwe usumkhohle wena umhawu. Ma ukuthi awunayo umoya ongcwele nonembeza athi unembeza usumkhohle wena umhawu. uNkulunkulu nomhawu, igama lakhe umhawu. Asibukeke amaHubo 23 namaHubo noJohn 10. Uthi verse 1, uJehova ungumalusi wami, angikweswela. Lapha sibona izimvu zinokudla okuningi zingesweli ngoba uJehova ungumalusi wazo. Njengabelusi-ke mazingalambi izimvu, mazingadli umfudumezo. Yalazi igama elithandwayo welelo befundisi. Shumela intshumayelo wezwa abantu bekuncoma kuyo. Ukuthi uma ubizwa kwenye indawo uthi hayi ngizoke ngoshumayela leya ntshumayelo ufudumeze ufaka ukudla ku-aveni. Uyonika abantu ukudla okungekhona okwabo. uNkulunkulu uthembekile. uNkulunkulu ufuna umbuze uthi Nkosi la ngibizwe khona noma la ngiyakhona noma ngabe isonto lebandla olujwayele ufuna ngibanikeze yini abantu bakho. Singabaniki umfudumezo ngoba umfudumezo uzobenza balambe. Yikho kusemqoka ukuthi uma ulimele nanoma ngabe ulinyazwe yini ungami phambi kwabantu ngoba uzogcina u-address ukulimala kwakho ucabanga ukuthi uyashumayela. Bese bekuzwa bakumoya awuyini lento ephazamisa uNsibande. Umuzwa indlela akhuluma ngayo, hayi akakhulumi nathi. Ukhona lo muntu akhuluma naye. So ke ayifuneki leyo nto ngoba iwupoison ulimaza abantu. Xabana nonkosikazi ekhaya ufika ume phambi kwabantu. Ngoba uzodinga u-address unkosikazi, umsabile ekhaya wangayisho lento ufisa ukuyisho, usuzoyisho la.
lokuthi amakhosikazi ukuthi nokuthi bamangala kwenzekeni abantu kumoya bethi oxabene nomkalo manje uzoshaya thina singenaphi unkosikazi wakhe neyibona lona. So-ke bazalwane, asingabanikezi abantu ukudla okungafanele. uNkulunkulu uthembekile-ke. Mina-ke wangifundisa ngiyengibukele ngithi mina ngifundisa okungafani kwabanye abazalwane. Kuyasindwa mhlambe nani niyakuzwa nje kodwa le ndoda le iphethe ivangeli ivala umnyango wezulu. Kanti cha ngiwuvala umnyango wezulu nguvula impela. Ngenxa yokuthi unginike inkonzo yokufundisa, awukwazi ukufundisa abantu ungekho prepared. Prepare ukufundisa abantu. Kodwa noma usuprepare-leke waqeda ulalela umoya kaNkulunkulu, uyiprepare into uyiqede, ushumayela ukuthi usuphumile kuyona. Uthi ungakayiqedi bese lithi izwi sekwanele stop. Kufuneka umuntu onjalo. Sengimkhoshwele leli izizwe solikuthatha isikhathi uma ngilivula likwizaka mhlawumbe ngasheshe ngilithole nje. Lithi ihhashi liyalungiselela ukulwa kodwa ukunqoba kungokaJehova. Sengiyazifuna ngoba manje ngiyezwa ukuthi angiquote ngendlela. Ihhashi liyalungiselela ukulwa kodwa ukunqoba kungokaJehova. Ngimkhumbula uJesu umhlengi, ngimkhumbula amalanga sengikufa ngikufa sinabanye abefundisi. Eyifika iqhubeka inkonzo iqhubeka ukufakazwe kuqedwe abese sukuma. Athi sesizodumisa. Masiqeda ukudumisa mfundisi uNsibani uzoshumayela. Asitshele futhi athi ngeke ngitshele ngoba ngitshela sekusenkonzweni. Dunyiswa nje ushawa umthandazo inkosi izothi. Uma ungabanga nanhlanhla kuzodunyiswa kuqedwe. Abesethi sengiyasuka last day umfundisi ukhoza. Kanjalo. Kufanele uzophala. So kufanele sibe wangisiza uNkulunkulu so ngizama ukuthi lo ngizokhuluma ngokuplana. Ngiyakwazi nokuzunywa. Ngikwazi kahle angazunywa esikoleni sihlezi. Omunye umfundisi lo ngiyangixoxa ukuthi ngayisisa kuye. Samenye esikoleni sesihlezi ekhuluma MC ukuthi hayi ngamsemthiphile yena njengamanje sesizodedela wayengiqhwela wena abantu soshumayela bayesho MC la kutsheli wena mina ngithelile. So izimo ezinjalo zikhona. Izaga chapter 21 verse 31 lithi ihhashi lilungiselwa usuku lokulwa kepha ukusindiswa kungokaJehova. Ngamanye amagama wena njengehhashi lokulwa iba ready uthandaze umcela uNkulunkulu akunike lento afuna uyiphakela abantu. Kodwa indlela ozokuphaka ngayo ukudla kungokwakhe akusikhona kwakho. Angazi mina idlwa le ndaba.
So yikho ngithi lalela ngoba uma uzodinga uhamba nama-notes akho lokhuluma kushonilanga noma usebenzile abakumoya ukuthi fanele athule lo manje seqedile lokhu uqhubeka wena ngoba into ebhalile njani ayikakapheli. Into enzima-ke leyo mhlawumbe ungcono yena lo ngaprepare ovela sukuma ebantu angazi kodwa-ke ngiyakwazi kokubili. So-ke siyaprepare bazalwane bese uya basekorinte bokuqala chapter 14 verse 40. Basekorinte bokuqala chapter 14 verse 40. Ngisasekela mina lento engishoyo bese siyaqhubeka nenkonzo yethu. Uthi verse 40, kepha konke makwenziwe ngemfanelo nangenhlelo. Mawubuka isihloko lapha kuverse 26 sithi indlela yokukhonza kwebandla. Abantu-ke bayathanda ukujaja. Abaningi bathi uma wenza iprogram yenkonzo ulimitha umoya ongcwele. Kodwa nangaleli igama lithi kepha konke makwenziwe ngemfanelo nangenhlelo. Ukhona ophethe lesingisi uzokucaca kahle kwelesingisi kuze ukuthi in order, in an order, must be done in an orderly way. So ayikho enye indlela eyi-order ngaphandle kwe-program. Kodwa leyo program asistiki kuyo uma umoya ongcwele ekhuluma okunye. Angazi noma siyakuzwa lokho. So yingakho-ke kungeyona inkinga. Mina isihloko noma itheme yalezi nkonzo ngisitshelwe ngiyacabanga ukuthi ngolesihlanu silungiselela ukuhamba siye emngcwabeni womgqibelo. Sekuseduze kabi sengiphenika namthi yazi ukuthi emva kwalezi nkonzo umngcwabo kufanele ngimnambithi emva kwasemnambithi abefundisi anginayo kodwa itheme. Ngavele ngathi inkosi ngicela itheme yenkonzo zabefundisi. Wayesethi 1 Peter chapter 5 verse 4 sinomani somkhulu ngabonga. Ngathanda lenkosi ngisize ngoba ngisekho esimweni sokubhala ibeke engqondweni lento engasuki. Namhlanje lenyanga October uma ngithanda ngithi inkosi siyenkonzo zabasha ngoDisemba ngicela unginike isihloko nganginika amandla ekusasa. Ngoba uyazi ukuthi kuzobe kukho nobani bedingani. Nathi into esemqondo usuplano kwakho plano kwakhe. And ungayenza kumanje inkonzo akuningi. Mina-ke nginenkinga yokuthi uma sengibhizi ngenza inkonzo babe banga-understandile lapha ekhaya babe bafike bangixoxise. Ngesikhathi ngibhizi ngibhala kuneBhayibheli sokhona umuntu okhulumayo. Uthi uyabhala leli verse uma ngiqeda athi hamba ulandele thize endaweni ethile kulandela lona. Ngilibhale ngiliqede ngililande athi hamba ulandele ethile endaweni ethile. So into engisuke ngiyenza ngiyakhothwa umuntu okhuluma nami bese ifika inkonzo iba yilento ebayiyona. Abanye bese bedidela ngoba kubhaliwe lo muntu uyafunda kanti lento ayifundayo kade ayitshela. Kodwa isifika iyafitha ngoba wayazi umnikazi wendawo kube kukhona obani bedingana. So-ke indlela zokusebenza-ke kukaNkulunkulu azifani. Ungayizami indlela ongayinikesiwe ngoba izokuhlula. Uzohlanganisa amavesi angahlangani. Ngoba phakathi kwawo khona into ofuneka uyikhulume ezokuthatha kuleli kusekuleli ungakalifunde elinye. Le ongayiplananga ezosho umoya kaNkulunkulu ngoba uyena othe kuzolandela lephi ivesi. So-ke ngiboneke bekuzama abanye kuyinkinga. And mawufunda iBhayibheli lokho ebengikwenza manje yikho ngisho ngathi ngiyafundisa-ke manje sengivumile kancane enkonzweni ngoba kususa abantu kwi-point ukuthi lokhu ufundiswe ake sivule endaweni ethile umshoka bekathatha sivule endaweni ethile ngesikhathi bevula umqondo yalahleka. Musubavulisa abantu phuma kwelinye ungene kwelinye uphume kwelinye ungene kwelinye okwakhe ovulayo awumlindi. Kodwa la ngithi asivule ngoba ngibonile ukuthi niyathuka uma ngithi bengithinga abantu bezebethuka sengize ngapho. Ngesikhathi ngikhuluma ngomhawu ngathi asilivuleke silithole kaningi ngoba abantu bayethuka. So kunezimo ezingaphoqa uma ukhuluma into engakhulunywa abanye abantu.
bese abantu bangaze bakupende njengomuntu omubi. Njengalento engake ngayikhuluma ekhwezini one day. Ngakhuluma le ntshumayelo ngisanda ukukhuluma. Ngathi angazi abantu bakuthathaphi ukuthi ibandla lingumakoti kaJesu. Bakuthathaphi abantu ukuthi kunomshado ozoba khona. Ngoba kukho ezweni lokho. Ngahlaselwa lapho ngavenza i-challenge ngathi onalo lelizwi ngicela ngitshele. Ngisho emsakazweni ngiyacela ningifonele ningitshele mina ngilaza ngilithola. Engithola elithi ibandla lingumzimba kaJesu. Hayi ukuthi uyimakoti wewundlu. And it's common wonke umuntu ukhuluma indaba kamakoti wewundlu. But umbuzo ukuthi kuphi eBhayibhelini ukuthi ibandla lingumakoti kaJesu na? Namanje maye khona ufuna othi unalo ngiyafisa ngitshele ngoba ngilitholi. Sengikufunile ngilitholi. Elize libe khona lithi uKristu simunye akekho owesilisa nowesifazane. So uma sizothi umzimba kaJesu umakoti wakhe siyamethuka sithi uzilala yena. Ngoba make kwanomakoti nomkhwenyana kukhona indaba yokulala lapho. Siyakwazi nje lokho. So manje sikwazi sithi umzimba wakhe umakoti wakhe. Masiya lapha ngizonivulela ke ngoba ngangayithinta. Masiya lapha kuSambulo 19. Siyatshela ukuthi ubani umakoti. Sambulo 19 nomfana. Angifuna lento manje ngisayithola. Oh, khona ngiyabonga. Ngiyazama Sambulo 21, Sambulo 21. Sambulo 21 verse 9. Phezulu ukuthi inkazimulo yeJerusalema lasezulwini. Inkazimulo kabani? yeJerusalema. Lasezulwini, hayi lapho kwaIsrael. Uthi verse 9. Kwase kufika ezingelosi ezisikhombisa ezazinezitshe ezisikhombisa ezigcwele izinhlupho ezisikhombisa zokugcina. Yakhuluma nami yathi woza lapha ngikukhombise umlobokazi umkawulo. Verse number 10. Yamuka nami ngikumoya yayintabeni enkulu ephakemeyo yangikhombisa umuzi ongcwele waseJerusalema wehlezulwini kuNkulunkulu. Unenkazimulo kaNkulunkulu ukukhanya kwawo kwakunjengetsheni nenani elikhulu sungaqhubeka. Sumzwile umakoti wewundlu umuzi waseJerusalema. Hayi ba. Kodwa mawukhuluma lento ungayisekeli ngezwi uthi useshumayela lapha ivangeli. Ngiqwayeni thina singumakoti wewundlu. Badidwa ilento uJesu walinganisa wathi umbuso wezulu ufaniswa nendodana yenkosi eyayizoshada akashongo ukuthi kuyokwenzeka wathi uyafaniswa. Asidolele bazalwane. IBhayibheli ijulile. Funa silifunde sinjani sikumoya. Masingekho kumoya siba senkingeni enkulu kakhulu. Ngifuna ukubona ukuthi ngisekhona la mfanele khona sengiye ngavula amavalo. Sikhuluma ke la. Sengifikile. Okhokhelwayo ngidine ngichaza ukuthi amahubo 23 noJohn 10 la uNkulunkulu eziveza engumalusi omuhle noJesu engumalusi omuhle. Ngase ngithi kusho ukuthi ukhona nomalusi onjani omubi. So maye khona umalusi omubi thina ke singumalusi onjani na? Ngase ngithi umalusi kufanele angawuhambisi umfudumezo ebantwini ngoba uthi uDavide uJehova ungumalusi wami angikweswela. Izimvu zikaNkulunkulu esizalusile azisweli yini na? Ngelinye ilanga omunye umfundisi bangibelesela nje kuleso sikhathi ukuthi ngapho sengiyabona kambuthi uNkulunkulu wayengifundisa. Njalo ngesonto ekuseni wayengifonela la eduze enseleni.
bakuthi banje udry ngicela ungiphe ivesi engizoshumayela ngalo namhlanje enkonzweni. Ngangithuke saqala kanti uzongibelesela every Sunday. Athi angisize ngitry ungiphe ivesi engizoshumayela ngayo. Nami ngangivele ngithandaze Nkosi ngiphe ivesi engizomnika lona. Anginike ngimnikeze. Esesindakini. Mawucabanga lokho kudla yebo ke ngenhlanhla yakhe ngangithandaza. Kodwa uma ngabe ngangingathandazi nami amagama ukuthi kuzobe kushumayela mina ngingekho. Ngoba wonke umuntu mayemphambi kwabantu uyisithunzi nje kushumayela lo umnikelelo vesi akushumayeli yena. So uma uzocela ivesi kumuntu kanti akazi ukuthandaza kusho ukuthi uzothi eshumayela ebandleni lakhe beshumayela nalelo lakho ngoba wena udry awunalizwi. So izimvu kaNkulunkulu zinjani ziyalamba. Uthi-ke uJesu kuJohn 10:11 ngingumalusi omuhle, umalusi omuhle udela ukuphila kwakhe ngenxa yezimvu. Umalusi omuhle udela ukuphila kwakhe ngenxa yezimvu. Nginombuzo-ke befundisi, siyakudela ukuphila kwethu ngenxa yezimvu na? Izinto ezincane ongazinakile. Bathi umuntu umfundisi ngicela ungenzele lokho. Hayi ngisebhizi. Anazi imbakithi ukuthi ngibhizi ngokuya ngenzele lokho. Usuwenze njani? Awusakudelanga ukuphila kwakho ngenxa yezimvu. Akufanele kusuka umzalwane akutshela inkinga nayo. Bayahlupha laba bantu madoda. Umuntu ngeke asalala nje. Kanti ufuna abahluphe bani? Ubani umelusi wabo? Ubani kahle ngempela umelusi wabo? Ufuna ukujabula nje usungena ezulwini uthola umqhelelo kaZumulo ukuthi weluse kahle. Kodwa abantu babekucela izinto ulandelisa ngamagama. Mhlawumbe omunye akakuzwanga la uqeda khona ufenzele lento ayifuna mhlawumbe ufuna umkhuleko kodwa yazi bahlupho bani yabe sasiyeka silala uthi uzofika lo mkhuleko usufaka iblock nje lo mkhuleko kumkhulekela wona usezufika ngoba uyacomplain. Asibe nabelusi abahle abalusi izimvu zikaNkulunkulu zingalambi ukhona. Umalusi omuhle ukudla ukulanda ezulwini akalethi noma yini ebantwini. Sikhulumile ngomfudumeza umuntu athatha intshumayelo omunye umuntu ayeshumayela. Angazi ngempela abantu bakwenza kanjani lokho. Mina kuyangihlula. Ngiyakhumbula sanduqala ikhaya lethu kukhona omunye umama owayebiza ngompostoli. Angazi noma ungumpostoli ngoba eshade nompostoli moyezimele. Kase ziningi inkonzo sizenzile mhlambe kwasuku beginning of 2021 noma towards the end of 2020 angisakhumbula. Ngiyazi ziningi. Basethi ngiyacela ngangabhizi kakhulu. Ngicela ngithumelele babuthe zonke inkonzo zabo. Ufuna zonke lokusaqala wathi yebo. Ngayithumela ngathi la ngiqeda khona wa-Exit Group. Hawu. Lo muntu ufuna inkonzo nje kanti useyaphuma. Bathi awubafa abantu umfudumeza. Ngoba kusho ukuthi wayesebonile ukuthi cha ngisezohlala la ngokwazi ukushumayela ngisebenzise lezi inkonzo la ngikhona. Ungafika ufune zonke inkonzo maqede bese uphuma egroupini. Wenze njalo ngikhohlwa leyo. So akufanele bazalwane sishumayele intshumayelo zabantu. Akufanele bazalwane uphinda intshumayelo yakho ngaphandle kokuthi ushobane umoya kaNkulunkulu. Intshumayelo akulona icala ukuyiphinda. Kodwa makusho uNkulunkulu izovutha ngaphezulu kwaleyo yokuqala nawe futhi uzumangale. Futhi ngeke ifane encamishi. Kofana ivesi ngeke uyifane. Ngoba injani uyinikezwe umnikazi wezwe. Ngisho noMose eyolanda imithetho eyishumi wasuka kubantu wayentabeni wazila ukudla 40 days ehlezi noNkulunkulu. Indlela elula yokuyolanda ukudla ozokunikeza abantu ukuzila ukudla. Sithi ungene emkhosini ngolimi lwasekhaya lethu. Asiyi kubantu siye nje ngobuso. Ngoba uSathane utshala abantu abazokushaya phakathi kulelo bandla. Uzophuma usupossessed kade ufika uvutha.
Sibadala-ke sonke la sikhonzile emabandleni amaningi. Niyalazi leli bandla elithi malimeme umfundisi. Nihlale umfundisi omenye uhleze emotweni akangeni. Uzothi uma ingena eqonde epulpiti ngqo, afika shumayela qeda, axolisa asho ukuba busy, aphume lapha inceke imphelezela angene emotweni ahamba. Kwenziwa yini lo? Niyakwazi kwenziwa yini? Uthwele. Phela sesihlale kakhulu siyafunda izinto nezincwadi zikhona. So akangeni ibandla lidumisa ngoba lizoshisa lo mthwalo wakhe. Lizoshisa le demon lakhe bese ngakhuluma bibhile. So kufanele nidumise nenze yonke into angahlali mayingena uze pulpit mayiqedwe aphuma. Semfakela umoya wakhe aphuma hamba. So ke wokwazi mawufika endaweni enjalo. Mina ngangikuthanda namanje ngisakuthanda mangiminyo ebandleni ngiba ngifike ngihlale bafikele kimi abazalwane ngibalalele becula ngiba assesse uNkulunkulu akhulume nami okukhuluma izinto ngabo ngihlezi ngoba ngibalalele. Sukumuya phambili aweke ukuthi kwenzakalani ngaleli bandla. Ayi uyafika uzoshumayela ngiphume lapho yahamba. Nengozi yokuphathela iBhayibheli yokuphathela iDevil worship ufike la ubhibhidle kanti uSathane seyithathe yonke inkulumo. Isikhali sakho usiphathela wena uphathelwa. Ngoba umazi umuntu ophathela iBhayibheli ubani? Ukhonza bani? Manje ke endaweni eningi ukuthatha kuyindlela yokuphakama. Lo nginethawula lami ngijuluka nje angazeke ngibone ngizoxoxa khona sizosukuma afika ngisuku. Bafowethu kunomalusi omkhulu okufanele thina simesule hayi kusulwe thina. Ngeshwa akayona inyama sikwazi ukumesula. So akufanele siphakame emabandleni. Kufanele sibe phansi silale phansi. Nomoseke yolanda imithetho wazile ukudla 40 days and 40 nights ehlezi noNkulunkulu. Izinto zikaNkulunkulu zilandwa kuye ngqo uzithatha uzilethe ebantwini. Abantu ke bayakwazi ukuzwa ukuthi unginikeza iphiliso ngelona. Ngoba mawufika ebantwini ugula une-TB ungayanga kuNkulunkulu uzobanika iphilisi le-TB ngoba wena ugula nge-TB ungabaniki into abayifunayo. Ngoba ufika uthandaze uNkulunkulu akunika ivesi ungakwazi ukubonke lakho litshelwa wena before yekubala ukuthi wena ndoda ulungise 1 2 no 3 thathe wena olufaka kubala bethu abantu labo ngoba ukhuluma naye nje usibani akaziboni njobe ndona kolingaka ngishumela ngolaka hawu kanti umuntu akasaziboni ukuthi ukhuluma naye uyotshela thini yayibona lonto uthathe ukuthandazile uNkulunkulu wathi usiza yena qala kanti cha yena akasizeki usedlulisele ebandleni. Ijulile indaba yokuzoma phambi kwabantu. Ngakho-ke wena ukulandaphi ukudla kwabazalwane na? Ngaphambi kokushumayele wenze njalo. Sikugadeke indaba yokwenza ukuzila ukudla kube umthetho. Ungakwenzi kube umthetho. Khona baba uMkhize owashona obe wavuka usahamba kunomphela wayikhuluma leyo nto. And wayesebandleni elizela ukudla njalo ngoLesithathu ngiyalazi angizobiza ngegama. Lelo bandla angisho ukuthi li-wrong. Kodwa iqiniso lithi iningi labazalwane abalapho bazila ukudla ngempela kodwa abathandazi abenzi lutho ngoba umthetho webandla. Uma ukuzila ukudla wenza umthetho uSathane uyakuplanela uyazi ukuthi hawu sibani uwiki lonke isonto kodwa ngizomthola kahle ethi uzilela mina ukudla akucupha qede uvuke ekuseni ngalelo langa ukuphuphula akusakusiza ukuzila kwakho ukudla ngoba uSathane ukufunza ukudla ebusuku. So ukuzila ukudla sikwenza umthetho kushintsha khona sekuwumthetho angimi phambi kwabantu ngingadli njalo ngidlile breakfast useyaziwe ekhaya akalidli umfundisi ibreakfast uyozadle esebuya enkonzweni. Akukho wrong law oku-wrong ukwenza kube umthetho ngoba uSathane uzokushaya awulidli nje ibreakfast angisho ukulidla mhlawumbe uvuke waphupha udla
usudlile uyakuhleka nje uyakubuka. So ke asizenze izinto zethu ngokuxhumana noNkulunkulu. Nakhona le ekhaya lezi khona bangicoachayo. Babonisa ibande kade sadinga ungena emkhosini phela usipho omunye umkhosi. Hayi ingane yawethu awusuki kimi uNkulunkulu mayengitshela ngizoninika mayengakangitshela ngizokusho umkhosi. Simple as that. Awusuki kimi umkhosi. Ngethemba ngisandukizwa nombono usanduqhamuka ukuthi asingahlanganisi imikhosi. Lo mbono wokuthi ningathathi imikhosi yelihlanganise neyami alishongo ningayihlanganise nekaNsibane. Okungukuthi ukhona lo sinikeza imikhosi akuhoya ke Nsibane. So kulo muntu wathi ningathathi imikhosi yelihlanganise neyami kwakusho wayikhuluma naye hayi mina. So ke bazalwane sazi ukuthi ngizama ngawonke amandla umuntu ngisenyameni lokwenzeka iphutha kodwa ukuthi nginganiki into ephuma kumina. Ngoba ephuma kumina ngeke imphilise nizophiliswa ephuma kumabuso omkhulu. Masibheka kuJohn 10 verse 12 and 13 ngithe sibuka lezi zahluko. Okhokhelwayo engesiwe umalusi izimvu zingesize zakhe ebona impisiza kushiya izimvu abaleke impisi izibhozomele zihlakazeke. Onjani okhokhelwayo ngoba kunjani akanendaba nazo. Kufanele ube nothando lwezimvu. Awukwazi ukuthanda izimvu ungamthandi umnikazi wazo. Awukwazi ukuthanda umnikazi wazo bese ungazifuni izimvu zakhe. Hayi akuhambisani kanjalo. uNkulunkulu uthando. Masimthandeni uNkulunkulu. Through ekuthandeni uNkulunkulu izimvu sizozithanda. Khamba kumfundise nabazalwane angabathanda. Khamba kumfundise nabazalwane abakhethayo khona babangani babo. Uqhamuka kanjani lo? Ngoba zonke lezi zimvu zingezikaNkulunkulu. Mawuthanda umnikazi wezimvu uzozithanda nazo. Mhlawumbe abesifazane bakunderstanda kangcono. Ike imhluphi indoda umama endaweni ethize emzini othize uzekusengihlaleleni izingane zami. So yini thina sihlulwa yini ukuthanda abazalwane ngoba sithanda umnikazi wezimvu? Hayi ngizombekezelele ngoba ngithanda uNkulunkulu. Kodwa kubelula nje ukuthi sibambane nomfuni sibambane nomthandi kodwa ukuthi uyamthanda uNkulunkulu akuhlangani lokho. Lithi okhokhelwayo engesiwe umalusi izimvu zingesize zakhe ebona impisi ushiya izimvu abaleke impisi izibhozomele izihlakaze ngokube ngokhokhelwayo engazinakekeli izimvu. Bazalwane singahlali njengabafundisi abakhokhelwayo. Yebo ngiyazi kwamanye amabandla kunamaholo kunayo yonke into. Musuliqhuba phambili iholo. Ngeke sikuvimbe ungaholi. Futhi kwamina ngiyathanda endabeni kuholwe amamenzi ukuthi abantu bahole ngengenawo. uNkulunkulu ethanda kuyodinga kwenzeka kodwa iwona engenawo. Kodwa lithi izwi lenkosi kubelusa abakhokhelwayo. Yilo leli uFirst Peter chapter 5 sesiqala kuverse 2. Yalusana umhlambi kaNkulunkulu ophakathi kwenu ungabi ngokucindezelwa kodwa ngokwentando kaNkulunkulu. Kungabi ngenxa yenzuzo eyihlazo kodwa ngenhliziyo evumayo. Ngoba inzuzo yenza ukuthi wenze izinto ungazenzi ngenhliziyo evumayo. Kodwa kufanele uzenze ngenhliziyo evumayo. Khona umunye umshumayeli osadlule emhlabeni sasazana kudala naye. Wayena challenges ngokwemali. Ajabulapho Nsibane. Umfundisi ube ngithumile ilenza nje push-ups team. Ngiyongcwaba. Phela manje ngithumile unginika 1.5. So ujabulela ukuthola 1.5 ozomphilisa than ukuthi kade uyoshumayela ivangeli. Yilo nto ekhulunywayo. Asingakwenzi ngoba sithanda inzuzo. Bese sigcina sizithola sicindezeleka ukwenza into noma ngabe uzuyenza okusulengiselweni imali. Kodwa masikwenze ngokwazi ukuthi uYesu umalusi omkhulu nomvuzo azosinikeza wona. Then lithi izwi lenkosi Matthew 6:33 funani umbuso kaNkulunkulu nokulunga kwakhe konke kuzonezelwa kuyini. Uyazi ukuthi siyidinga imali. Uyazi ukuthi sidinga 1 2 no 3. Akasiyena uNkulunkulu odla amandla abantu.
yenza akakufunayo, yena uzokubonelela ukuthi wena udingani. Asisufuni izidingo singawenzile umsebenzi wakhe. Umsuwenzile-ke futhi musufuna idingo ngoba yena uyayazi into edingayo. Bese lithi-ke kungabi verse 3 njengabazenza amakhosi phezu kwamabandla enabelwe wona kodwa nibe izibonelo zomhlaba. Kodwa ukuzenza inkosi sake siyaxoxa uthole ebandleni kunezihlalo ezingafani. Omunye umzalwane wamenya omunye umzalwane kwelinye ibandla, angizulisho ngiyalazi. Mayemenyiwe kuleli bandla avume alale ebusuku. Mayelale ebusuku azithole ehlezi kuleli bandla. Mayihlezi kuleli bandla kunehlalo ezimbili la ezinhle zikamama umfundisi noma umfundisi. Ligcwele ibandla lingenkulu. Bese kuqhamuka izwi lithi abangikhonzi kuleya nkonzo omenywe kuyo. Yayibona lezi hlalo ezinhle ehlezi bandla. Mina nginayo indawo yokuhlala. Ibona sebengamakhosi kuleli bandla. So uNkulunkulu akayifuni indaba yokuthi thina befundisi sithole lento okuthiwa i-preference. Sithole izinto ezingcono ngoba singabokugcina silapha yaphansi. Umfundisi ukhonza ibandla. Njengoba ngimi la ngolimi oluqondile ngiyanikhonza ngezwi likaNkulunkulu. Nina nihlezi nilalele niyadla. Sise-restaurant, uma ufika e-restaurant ulambile. Baqhamuka owedwa bathi singakusiza ufunda ukuhlala. Uthanda ukuhlala lapha kukhona uyikhethe itafula olithandayo. Mhlawumbe ufuna ukuhlala ubuka i-TV, ubuka ibhola noma ubuka irabhi noma wenzani uhlala. Abese ethi yini engakulethela yona abekunika imeli. Uwedwa njalo lo. Mama customer engasangeni uyaphela umsebenzi wabo banjani bayaxoshwa. So ngamanye amagama wena njenge-customer umkhulu kunowedwa. Nakwelikamoya kunjalo. Abazalwane bakhulu kunomfundisi. Izimvu zinkulu kunomalusi. Nangi into ibhola siyalazi amaqembu amakhulu la. Uma iqembu lingenzi kahle wake wezwe kuthiwa kuxoshwa abadlali abawu-11 usala ucoach. Uxoshwa ucoach ekusala abadlali. Ngoba ucoach akalutho uhola ngalabo abadlali. Mabebheda hayi ngoba bebheda babhediswa uyena kususwe yena ukuze abantu bangene endleleni. Sikhonza uNkulunkulu ovusayo. So mangibheda phambi kwenu uNkulunkulu uzongisusa avusa umuntu. So bafundisa sisuqhoshe sizibona ngathi singcono kunabazalwane. Ezulwini abazalwane bakhulu kunathi asilutho. Masibakhonze ngakho konke singabakhonza ngakho. Okujabulisa uNkulunkulu ngoba izimvu zakhe lezi wazifela esiphambanweni ngenhlanhla kanye nathi safelwa. Wasuba nenhlanhla ngaba nenhlanhla yokuthi ngibe yimvu ebukeka ingcono kanti cha ayingcono izokhonza ezinye izimvu. So masingaba nalo mqondo nalo attitude somkhonza uNkulunkulu ngokungcwele. Lithi-ke kungabi njengabazenza amakhosi phezu kwamabandla enabelwe wona kodwa nibe izibonelo zomhlaba. Lokho kuwuphawu ukuthi nathi siyizimvu ngoba awukwazi ukuba isibonelo uwumuntu emvuyeni. Ngoba imva ikwazi ukukhuluma, uma ikwazi ukukhuluma nezinye ikwazi ukukhuluma nawe. Wena mawudinga indlela encane uyasithela uzivalele imvu yona ivele izikhulule ihamba. So awusoze futhi uyishintshe. So uma lithi izwi masibe izibonelo emhlanjeni ngoba siyafana nawo nathi sizimvu. Ngoba ngeke uze nobukhosi ulindele ukuthi izimvu zibonele kuwe ngoba zizona amakhosi. Yikho-ke lithi asisuphatha amabandla ngokungathi singamakhosi. Ngoba immediate usuyinkosi ebandleni usuhamba wedwa, there are no followers. Ngoba izimvu lezi akubona amakhosi. So asehleni silingane nezimvu. Ngiyamthanda uverse 1 ka1 Peter chapter 5.
athi uPetro ngakho ngiyawancenga amalunga phakathi kwenu mina ngiyilunga kanye nawo nobufakazi bezinhlupheko zikaKristu nomhlanganyeli wenkazimulo ezokwambulwa ngithi. So ngisho uPetro addressa uPetro wayengumpostoli. uPetro wanika umsebenzi omkhulu wathi uJesu phezu kwaleli dwala elingupetro ukwamqamba lapho wathi wena ungupetro. Igama lePetro lisho ukuthi uyidwala noma uyithi. Wathi phezu kwaleli dwala ngizolakha ibandla lakho. Kodwa uPetro yehla uthi ngiyancenga malunga nami ngiyilunga kanye nani. Ngolimi esizwayo ngiyancenga bazalwane nami ngiyumzalwane kanye nani. Thatha umpostoli uphose ngaphandle kwewili. Ngoba ukuphakama kufuneki. By the way, ezulwini abangeni abapostoli. Ezulwini abangeni odokotela. Ezulwini abangeni abaprofeti. Mawuvula kwisambulo khona inhlobo ezimbili ezulwini. Sesingathi izintathu ngeengilosi kodwa khona inhlobo ezimbili. Abakakistalo izidalwa creatures. Mawusifunda kahle ukuthi zidalwe kanjani ziyinkinga idalwa. Hayi lezi indalwa ngokwesizulu kushiwa amadlozi. Cha. Izidalwa mawufunda ngale kuJeremiah kuthiwa zinamehlo around umzimba wonke. Isidalwa simasibhekele siyabona lesiyabona emuva. Banobuso ngapha banobuso obhekele omunye obhekele emuva. Ngibabiza ukuthi security yasezulwini. Abantu ufozi kanti isihlalo sobukhosi. Ngale kwazi khona amalunga u24 elders. Akukhulunywa ngabapostoli, akukhulunywa ngodokotela, akukhulunywa ngama-archbishop into esala la emhlabeni. Yikho ke ngithi akangeni umpostoli ezulwini ngene ilunga an elder. Lona sisona sikhundla okukhulunywa ngaso ezulwini. So ke uthi uPetro ngiyancenga malunga nami ngiyilunga ngoba uzama ukulahla ukuthi isikhundla ukuthi isikhundla sinjani asisebenzi. Ake sibe nabefundisi abangaphushi ikhundla ngoba ikhundla ingene ezulwini. Kungena umuntu ohlanzwe ngegazi likaJesu. Sikhuluma ke ngabelusi abanjani abakhokhelwayo. Abesethu verse 4 siufundile. Kuyokuthi ke nxa ibonakaliswa umalusi omkhulu nezuza umqhele wenkazimulo engaboneki. Uthi ke uverse 2 uyangilalisa emadlelweni ahlaza uyangiyisa ngasemanzini okuphumula. Njengomalusi obiziwe olindele umalusi omkhulu uyamenza lo verse 2 weHubo 23 uyangilalisa emadlelweni ahlaza. Yabalalisa nabantu emadlelweni ahlaza na. Uyabayisa ngasemanzini okuphumula na. Athi uJesu kuJohn 10 sizoke siwathathe kanje omabili. John 10 verse 9 siubheka noma kuHubo 23 verse 2. Athi uJesu mina ngiyisango. Uma umuntu engena ngami uyasindiswa angena aphuma afumane idlelo. Leli idlelo liyinkosi uJesu. Leli sango liyinkosi uJesu. Uthi akekho zikubaba ngaphandle kwami. So ngamanye amagama izimvu asizingenise ngesango ngoba leli sango lindlela neqiniso nokuphila. Leli sango liyidlelo. Uthi uJesu John 6:35 mina ngiyisinkwa sokuphila. So asinabanika abanye abantu okunye ukudla. Sibanika uJesu phela. Mina ngiyisinkwa sokuphila ozayo kimi ngasozalamba bese ethi ngokholwa yimi ngasozoma. So uyikho kokubili ungamanzi uyidlelo njengoba ethi uverse 2 ka23 uyangilalisa emadlelweni ahlaza uyangisa emanzini okuphumula uJesu lo. So ngesikhathi uNkulunkulu Baba ngokweHubo 23 emhola uDavide emusa kulezi zinto umusa kubani uJesu. Thina njengabelusi ababiziwe masibathatha abazalwane sibase kuJesu. Singena ngaye sibangenisa ngaye ezisango. Aphume esangweni athola idlelo elisewuye. Aphinda athola amanzi awuye futhi. Siyeke ukuzishumayela thina njengabelusi masishumayele uJesu kubantu ukuze bangalambi
futhi bangomi. Ungaziphakamisi wena kodwa phakamisa uJesu. Mayibhala umpostoli uJohane ngokaJohane chapter 3 verse 14 and 15. Njengokuba uMose waphakamisa inyoka ehlane kanjalo indodana yomuntu imelo ukuphakanyiswa. Uphakamisa bani wena mawumini? Khona into ethandwayo abefundisi. Ngiyathanda ngoba baningi abangizwayo noma bazongizwa. uNkulunkulu washesha wangifundisa lezi zinto phela mina ngangafundeli umuntu. Wathi mayengibeza nje ngakhona. Ngathanda umfundisi mayisukuma athi nkosikazi wami muhle. Awusukume bakubona. Phakamisa bani manje? uJesu. Uzosiphamisa unkosikazi wakho. Uzokhala njalo futhi. Emva kweminyaka usuthola ukuthi uyajola. Athi wena nomdayisayo. Wathi muhle. Uzojola. Ngoba ekufundisini uyaceba noma ungacebi. Kuzoqhamuka nje bazomshanga 5,000 but pocket money bangala. Abesebuka wena akwazi umphino 100 rand. Athula aqinisele ngimtshela. Yema ngimtshela uzolimala. Ngathi manje usathana umtshela lokho ngomtshela uzolimala ngcono ngifike. Hambe. Ithini blessed obambe nangu 10. Pocket money. Hayi akunalutho ithathe nje uzokuthandayo. Ikhulu esathi ikhulu imali qala uthando. Uzomkhomba la umkakho. Wena wathi besiphalaphala esontweni. Wathi mbukeni. Injalo ke le ndaba. Njengoba uMose wayiphakamisa inyoka ehlane kanjalo indodana yomuntu imele ukuphakanyiswa. Kuba yilona loyo okholwa yiyo angabhubhi kodwa abe nokuphila okuphakathi. Siphakamisa uJesu bafowethu simphakamise umuntu. Wena ke uphakamisa bani mfundisi? Ngiyakubuza. Ngiphendule enhlizweni yakho. Ubani omphakamisayo? Ubani umbongayo? Uthi umpostoli Paul kwabaseKorinte bokuqala chapter 1 verse 23 to 24. Kepha thina sishumayela uKristu ebethelwe esiphambanweni. Isikhubekiso kwaJuda ukula kubo abezizwe. Nangu lesimshumayela. Sishumayela uKristu ebethelwe. Ngamagama simshumayeli noma ejabule noma ehlezi ngakwesokunene sikaBaba. Simshumayele ebethelwe ngoba mayebethelwe kophi igazi lokusindisa abantu. Masizomshumayela ehlezi ngakwesokunene simshumayele kude nabantu. Ngicela umuntu osezulwini kodwa simshumayela ukuthi wakufele esiphambanweni. Uthi-ke ngimphinde, kepha thina sishumayela uKristu ebethelwe esiphambanweni. Isikhubekiso kwaJuda ukula kuba bezizwe. Uyisikhubekiso vele uJesu. Futhi ukula kwabezizwe. Siyazi ihlele bese awukhonza umlungu. Beka abakini amadlozi abantu abakini abakuzala bangethe emhlabeni. Yokhonza uNkulunkulu wabelungu. Ukula kwabezizwe lo Jesu esimshumayelayo. Athi verse 24 kepha kuba babiziweyo abaJuda namaGreki sishumayela uKristu amandla kaNkulunkulu nokuhlakanipha kaNkulunkulu. Ungamandla kaNkulunkulu nokuhlakanipha kaNkulunkulu. Isimanga leso kodwa siqashile abantu abaningi abasiboni. Silinganise nje ngekhaya lethu. Igroupu no angisho ukuthi awekhamanya ngwazi. Kodwa manje sinabantu abacela ku 8,000 ngobuningi. Kodwa kuquiet kuthula inqushu umuntu. Kodwa nje igroupu nje nabantu aba-100. Kuyaxatshana, kuyathukwana, kwenzeka yonke lento le. Ngani ngoba uKristu akekho ukuhlakanipha namandla kaNkulunkulu. Nama kukho engikwenzayo ekhaya lethu ukuthi sithobelane silalelane. No. Ingoba ngihlale ngisikhumbuza ngazi ukuthi akuyona yami le group inomnikazi wayo. Nathi nisihlale sisikhumbuza abazalwane ukuthi akulona elami ibandla njengomfundisi ngiyalikhonza kunomalusi omkhulu ongizile. Uyeza umalusi omkhulu uzocheka ukuthi izimvu kade uziphana engakabuyi. Ngoba ukuthembile uziphuzisana izimvu zakhe na igazi lazo liyofuna ukuthini. Enye inkinga umalusi akufanele azigaxe ezindabeni zabazalwane.
asingazigaxi ezindabeni zabazalwane, asingazigaxi ezindabeni zasemakhaya. Yabona uma umfundisi, when it comes to matters ey'nkingeni zabazalwane, uphelela la umfundisi bakho, la akuphumi la. Ngoba uma bebaphuma la, lifile ibandla libulawa ukuthi uqhambukele indaba zabazalwane. Mhlawumbe ukuzwe makungcwatshe ethi umfundisi asazi abala ekhaya bayathanda nokukhonza inhlabathi. Mabethanda sibanikezele ithuba. Usuke ethi umfundisi angingene endabeni zala ekhaya, ngiphelele ebandleni. Makushadwa asilawuli imshado, siyilawula la ngaphakathi. Ngoba ngenze example, uzothi ngiyakholwa mina ngingumkhwenyana, angifuni ukwaba. Usiyothuka ngakho yilo mndeni wankosikazi, ukhona unkosikazi yedwa, abakholwa abanye. Umkhwenyana wakho uyancishana, akasabelanga lutho, wathi uyakholwa. Cabanga-ke uma umfundisi oshaya imithetho, wathi la entabeni akwabiwa, la entabeni engikhoze ebandleni elibe linisimisha izinto. Uthi umfundisi wena kwabiso awusingeni ukuze uyithwalele wedwa ini icala lakho. Kodwa kubiza ukuthi wena wenzeni, uthandaze, wenze into oyithelwe uNkulunkulu. Ngoba uNkulunkulu yena onezulu, uNkulunkulu yena onesikhoko. Ozothi uma ungayenzanga intando yakhe akufake esihogweni, uma wenzile akufake ezulwini. Asingabafaki-ke abefundisi ngoba nabo baney'nkinga zabo zebandla. So-ke nawe-ke musungene endabeni zabantu ngoba uyakholwa lo mzalwane wakho, uphuma ekhaya elingakholwa. Laba abantu bazokuthini, uzolimala umsebenzi wevangeli. Ndoda, thandaza uzuthi uNkulunkulu ukuthi yaba noma ungabi. Musuzongibuza ngoba nami ngifuna ukuya ezulwini. So kunezinto esikwazi ukuziphendula, kunezinto esingakwazi ukuziphendula. Hayi ngoba singakwazi, ngoba sifuna ukugqambukela endabeni zabantu. So lo lembu yakho yelusa yona ezokulandela lezi yazimvu esingaphandle kwesipaki zilethela. Musufuna ukwelusa izimvu ezingekho esipayeni ongezona ezakho. Yelusa le udine kule oyinike uNkulunkulu. Asingazigaxi ezindabeni zabantu nasezindabeni zasemakhaya. Kodwa silibeke iqiniso ukuthi iqiniso lithi bese ithathele isinqumo sakhe umuntu. Ukusekela lento engiyishoyo abaseKorinte besibili chapter 5 verse 16. Kanjalo thina asisayukwazi umuntu ngokwenyama nokuba besimazi uKristu ngokwenyama nokho manje asisamazi. Ukwazi umuntu ngokwenyama ukuthi kukuhle kumnandi ngengenzele lutho ngiyalinganisa. Webabudala uzwekane nokushumayela awungani manje ngizwile bathi wena ungithisile endaweni ethile manje futhi uzobhekela indaba uzotshela umuntu ngesono sakhe mhlambe njalo ayikho leyo mase kutshela awuyaxolisa ebona siyaxolisa usiyazithoba kanti ufunane endabeni ongezona ezakho uvumelana ukuhletshelwa usho ukuthi uyahleba nawe. Asingazigaxi ungamazi umuntu ngokwenyama, lisho njalo leli angisayokwazi umuntu ngokwenyama. Kufanele nganeliswe nonke la ukuthi nikumoya. Mawufika kimi ngithathe njengomuntu okumoya, but mangimela ngishumayela uNkulunkulu engikhulumisa ngezono angizazi ukuthi ezingabani ngizosikhuluma. Kodwa mase sixoxa nje sobabili mina ngazi ngixoxa nomfundisi umntwana kaNkulunkulu engingamehluleli engingamjaji. Ngoba ngisayokwazi umuntu ngokwenyama noma ngabe ngiyabazi ubufakazi bakuthi wawuyini wenzani. uNkulunkulu wakho mase kuthethelele ngibambelelelani mina. Amabandla bulawa lokhu kubamba izinto zomuntu. Ningamvumeli ubani ashumayele. Ubani kwakuyisigebengu uyizo namanje. Wayini nawe uyasho futhi wayisigebengu. Sekufanele abanishelwe lokho. Uzongena kanjani ezulwini ngoba uzongena yena uthethelele kanti yini uthethelelwa nawe. So asingazigaxi ezindabeni zabantu. Mawungamazi umuntu ngokwenyama hayi uthi ngikuphile. Kanjalo thina sisayokwazi umuntu ngokwenyama
noma uKristu besimazi ngokwenyama nokho manje asisamazi. Galatia 3 verse 26-29 ngokuba nonke ningabantwana bakaNkulunkulu ngokukholwa kuKristu. Sonke asikwazi ukubandlululana ukuthi umfundisi othile wayethakatha wayehumbulali wayenzani asingeni lapho angithi usindisiwe manje. Asithathele ilizwi alikhulumayo silenze. Ngaphandle mayesesiphruvela yena otherwise manje ukuthi hayi akasindiseki ayokunyeke lokho. Kodwa ngale kwalokho asisayukwazi umuntu ngokwenyama. Verse 27 ngokuba nonke nabhabhatiselwa kuKristu nembatha uKristu. Akakho umJuda nomGreki, akakho oboshwe nokhulekileyo, akakho owesilisa nowesifazane, ngokuba nina nonke nimunye kuKristu. Akekho owesilisa nowesifazane. Kurong ukuthi ubone umfundisi emile la wesifazane umkhanuke umkhumule. Ngoba mawukuKristu ubone umfundisi phelela lapho ngizakusho. Noma kumowesilisa lana usiyamkhanuka ubona lokho nalokho. Kurong. Asisayukwazi umuntu ngokwenyama ngoba akukho owesilisa nowesifazane sonke simunye kuKristu. Verse 29 kaGalatia 3 kepha uma ningabakaKristu seniyinzalo kaAbraham nizindlalifa ngokwesethembiso. Ngakho-ke nxa ebonakaliswa umalusi omkhulu niyazuza umqhele wenkazimulo ongabonile. Asihlanganeni enkonzweni number 3 ngoba lesiphuma kuyona number 2 number 1 kuyizolo. Asihlanganeni number 3 bazalwane emva kwebreak. Asicele umfundisi umnene asithandazele asibongele inkonzo enkosini. Phambi sisandla lokubona ngamaphupha bakhe imali. Baba yini siyabonga udalwe nomhlaba izwi lakho linamandla limpoqela namandla olungileyo kuphela wona uyafundiswa. Siyabonga Baba ingcwele izwi lakho ingcwele incwadi yakho esifundise lona Baba silivile uLuntu ingcwele sabe kuqhubeka sifunde nasemakhaya ukuze Baba ingcwele sikhule kulona Baba namandla wonke. Siyabonga Baba ingcwele kakhulu ngalesifundo Baba ingcwele siphiwa incwadi yakho Baba namandla wonke. Sibonga umusa wakho sibonga uthando lwakho. Wena ubonile Baba ingcwele siyazidinga lezifundo kubalulekile basiyazazi ezinye kodwa Baba ingcwele Baba olungileyo ukuhamba kwendlela Baba namandla wonke. Sibuye Baba singakhuthali ukufundela izwi lakho. Ngiyabonga ke uNkulunkulu wethu ingcwele ngiyabonga kakhulu ukuthi Baba ingcwele namhlanje into yakhe ilungiseke Baba ingcwele semina Baba ingcwele abefundisi nabefundisikazi ukuthi Baba ingcwele siyofunda izwi lakho Baba namandla wonke. Sikhumbule Baba namandla wonke sikhuthale Baba namandla wonke silekelele sikhuthale Baba namandla wonke singasiniki ithuba lokuhlala nokuvilapha. Wena sifunde izwi lakho ngezikhathi zonke silenze esifuna silenze Baba ingcwele ukuze Baba ingcwele sihlale njalo sihlambulukile phambi kwakho. Siyakubonga uNkulunkulu wethu ingcwele wena Baba sithanda kakhulu osenzele umusa ngezikhathi zonke uthanda sihlale njalo Baba ingcwele siprepare Baba namandla wonke ezwini lakho ukuze Baba ingcwele sikwazi ukusiza nabanye abazalwane Baba ingcwele abadinga usizo lwethu njengabaholi bakho. Sibonga umusa wakho Baba ingcwele, sibonga uthando lwakho Baba ingcwele, sibonga usinakela kwakho Baba ingcwele, sibonga konke okuhle Baba olungileyo osenzela bona ezwini lakho Baba namandla senkonzweni Baba ingcwele sikhonza kuyo. Siyakubonga kakhulu lokho Baba ingcwele uMholi wethu okhutheleyo ukuthi asifundise. Siyakubonga umusa wakho Baba ingcwele, sibonga uthando lwakho qhubeka ke uNkulunkulu wethu ingcwele usenze njalo sihlale siyabaqaphile sihlale silindile uNkulunkulu wethu ingcwele ukuthi noma yinini uzosebenzisa Baba namandla wonke ezindleleni ezihlukene zenkonzo Baba namandla wonke ukuze sikwazi Baba ingcwele ukuba isibuko esihle kwabanye abantu abazalwane kakhulu Baba namandla wonke imvina wabo ngaphandle kwebandla basibone Baba ingcwele sasizakala Baba ingcwele sakwemukela njengeinkosi nomsindisi wasesihlakaniphisa wasigeza wasihlakaniphisa njengoba lisho izwi lakho unasihlakanipha njengenyoka kepha siwemnene ezinhliziyweni zethu njengamajuba ukuze usathane angayitholi ndawo phakathi kwethu. Siyakubonga mdali wezulu nomhlaba bonke sicela egameni lenkosi Jesu Kristu uye phakathi naphakathi. Amen. Jesu Kristu inkosi.
Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu senzokuba la mangibongela washe lapho Dongeni athi ngawo 10:29 isikhathi ngomthamo sisibambile sine break ka 30 minutes.